Anginamahloni sekukuwena. Ngomkhonto mina noma ngaqoshwe ekseni Nkosi yami emsakazweni anginendaba. Ngoba egcineni silwela amalungelo ethu nokudlalwa ngathi kuze sibone. Ngegama Kantembeningi abaningi benu bangazi ngomunye wabasakazi basokhozini uTop 20 kanye noJinji Magwaza. Amaciko amaningi ayifihlile ayasaba ukuphumela obala behleli ngaphansi kwengcindezi. Ngicela ngenkulu inhlonipho ngibingelele kuwena baba. Siyabonga kakhulu ngibingelele kumphathi wohlelo, ngibingelele intatheli, ngibingelele abalaphi bendabuko, ngibingelele ihambeli, ngibingelele nakuma-comrade. Siyabonga kakhulu. Ngizolisebenzisa leli thuba. Kunento ekuyagcwala einkundleni baba. Yazazi inkundleni zokuxhumana abantu babhala noma yini, ba-edit ama-video basho noma yini. Njengami ngibuya kwaZulu ngibuya eMnambithi kodwa imanje silinde kulaleli. Wathi mangabe sesibona ukuthi selivuthiwe iqembu kade lavuthwa, kodwa ngathi mangabe ngizwa ngomkhonto siyidingida nje emsakazweni noza kwethu, wasethwe yedwa engisangaza naye wathi Kantembeningi lolu hlobo lena lifuneki laphana nebulawa. Ngathi hawu kanjani, kanti likhetha kanjani leli qembu? Ngizocela babethi ngiyakholela ukutheni ukuthi sonke ngoba siyilana sibuye emakhaya ngithi. Uma umuntu wesifazane ethwele ingane usuke engazi bethu ukuthi uthweleni. Kepha amathonga noJehova sukazi ukuthi khona neswele. uJehova wazi uhlela emanzini, wazi igama lakho, wazi usuku lakho lokuzala nosuku lakho lokufa. Bengicela bakithi mkhonto omuhle. Ngiyazi ukuthi khona baphethe amafoni izosabalala einkundleni, ubaba ngizomnika naye ithuba ukuthi akasiphendulele ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi asidingakali thina kumkhonto wesizwe. Mangabe asidingakali thina senyomane ngokubambe emsileni kodwa ngiphakathi. Ayindaba sengiyomane ngifele iqiniso. I'm one person who believes futhi aliphume nami. Yazi ukuthi abantu abaningi bayebabuze kakhulukazi bayebabize ngeitabane ama-lesbian. Singabantu nathi nje, asihluke ngalutho ngoba uma sifa sonke sisihlabathini. Ubuhlungu sibuzwa ngendlela efanayo. Kudlaliwe ngathi. Yazi ngithe ngisadweba ishiya ngishe ngaligeja nqama ugesi ngalinazo. Ngathi umkhonto ngiwulandela kakunjena. Wakwageza amabele akhe enyoka ngamanzi abandayo wakwayizwaphindisa. Bakithi bengicela idlulele nakwabanye ukuthi siyacela ukuthi LGBTI community ayiphume ngobuningi izoyijoyina iMK. Ngiyakuphimisela bathi umlomo uyadala. Ngizoba yesoqala ngqa isitabane sokuthi sime eParliament ngithi umkhonto. Sengishilo ngamandla ngiphakathi. Noma ngavuka kusasa bafowethu kuthiwa ngiqoshiwe okhozeni kulungile kodwa iqiniso ngiyonela. Kudlaliwe ngathi siyosicindezelwa. Maningi amaciko afisa ukuphumela obala. Azi ukuthi mhlawumbe engena kulela khona le toilet eyoshaya uX uyoshaya eduze kweMK kodwa uyasaba ukuma phambi kwabantu. Akunamsebenzi. Phambili ngeMK phambili. Phambili ngomkhonto phambili. Amantombazane ziphi lezi zinto ezihamba nokudla okubheke phansi okungakhetheki. Inyama enokuyigazi ingahlatshiwe. Ufisho odliwa izinja ingaqothuki. Ibambeni lapho ngokodo. Ngithi phansi ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ngibe ney'ngane phansi. Umuntu wesifazane akashawe yazi la umthinta khona kithi. Khona le yanduko umthinta ngayo umshaya umuntu wesifazane. iMK ayikebe ibe yiqembu elingahlali phezu kwamahlazo. Siwabonile amaqembu abusayo bayarejwa abantu, bayabulawa abantu, kuhlala phezu kwakho. iMK ayihloniphi umuntu, ihlale phezu kweqiniso, sibe against iGBV.
phambili ngomkhonto